Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekututule kwabulawa ngesihluku umntwana uNandoso Obesondelene kakhulu neSilo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala usijoinele lekhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandando Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Sekututule kwabulawa umntwana uMbongiseni Zulu wasoSuthu obedume ngogudlane namhlanje. Imbangela yokudutshulwa kwakhe namanje ayikaziyo. Kube ukuthi udutshulwe abantu abangaziwa maqede bacela empunzini. Umthombo obikele elinye lamaphephandaba ezivuthayo eMaputaleni kube ukuthi umntwana usocongwe kwaNongoma ehamba nonogada wakhe, kanti ke unogada kube ukuthi usesimeni esicayize noma ngakazi ukuthi uqhuba kanjani esibhedlela. Umntwana kube ukuthi ubesondelene kakhulu neSilo, ngomunye owadudulana ngesibhakele esigodleni enyokeni nalaba ababehambisana nomntwana uSimakade, kanti ke kwakuyisikhathi somkhosi omhlanga khona esigodleni. Imbangela yokubulawa kwakhe ukuze kube imanje ayikaziwa. Lokho angenengene njalo amazwe enduduzo. Bafethu ke lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisayo. Ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.